Siyathokoza abantwana abadala babukela bakhona emakhaya. Liyakufinyelela khona ishayela mthandazi Dlamini. Umbulo khona ekhaya ungaphuthela ungakhohlwa. Nge-1 October ngiyobe ngilapha eDobsonville eSoweto. Fonela Shabangu ubhalise kuyena nofuna kubandla lomthandazi. Siyahlola sebe khona futhi evening washo umbulo khona ekhaya. Lapha sizobheka idaba ledlozi noma ukuphakama kwengwebu emanzini. Indlela esingaphimisa ngayo idlozi lakho umbulo khona ekhaya. Ngaba isithunywa, ngaba ngamaphupho, ngaba izinto ezingafuni ukuqubwa kuwe emzimbeni wakho umbulo khona ekhaya. Alright ke ngiphethe induku yami la umbulo khona ekhaya namanzi. Nenhlahla eyithile phansi umbulo khona engihlanganisile. Okay. Sizoqala lapha ke umbulo khona ekhaya sithi sikhe nje impitshana lapha ngabe kuningi kakhulu sifake phakathi. Singene lana futhi nakhona impitshana sifake phakathi. Singene futhi nangala nakhona impitshana sifake phakathi. Nala nakhona impitshana sifake phakathi. Bese ngithi ke umbulo khona ekhaya emva kwami. Bese ngiyayekela futhi nje isikhathi ngingaka mhlawumbe boma 5 minutes noma leyo 3 minutes. Siyaphreka iventonke. Siyathokoza, sicela imali, sicela inhlanhla nempumelelo. Abantu baphila abagulako, bafuna umsebenzi bawuthole, phakama idlozi. Sithumele abantu abadala. Siphethe ihlahla ehlambulula lona idlozi nethunya nezinto ezivalekile ziphakame zibe namandla. Sifuna niphakame abantu abadala lapho khona kulele khona sinikhonza kepha siyakholwa ukuba iBhayibheli balele emathunyeni bakafi balele. Kunehlahla bese siyithinte lapha zikwazi ukuvula inhlanhla, zivule amathuba business, amathuba omsebenzi, izinto zemvelo ezadalwa uNkulunkulu kwayibeka emhlabeni. Ngiyakhulekela ngodlozini onke kwangisekho emhlabeni. Abakhayise bavikele, bavula inhlanhla, yonke into ihambe kahle. Phakama isithunywa, phakama idlozi, kube khona imali, uvule kumsebenzi, yonke into esifunako iyenzeke. Siyakhulekela njengamanje, siyathokoza. Siphakamisa idlozi njengamanje. Wenze igobongo njengamanje. Ngabe liphi igobongo njengamanje maliphakame njengamanje. Wena ubuke lapha umbuke khona ekhaya, ubuke lapha kuphela kwenzakala. Ngobini yamashutha. Sindele ngobini yamba. Nazok. Sindele lapha maso. Phela inhlanhla. Alena ngiyifaka la phakathi. Ngithi mabahlangane bakaDlamini bakandlela ekhaya bomama njengamanje. Yonke into engenza ngoba siyenza bese yaphumelela. Akunyama khona yakuzima ngoba sekuyaphumelela njengamanje. Uma lihlala ezandleni. Phakame. Uma kuthiwa ibandla lihlangana libe namandla, likhuleke liyimisele. Leli ikhala kithi, ikhala kumama namadlozi onke ahlangana. Mbuke lokho ekhaya. Igobongo leli. Uyakholwa awukholwa, uzokhumbula amaphupho, kuvuleka isithunywa nenhlanhla. Mase kufika la ekhaya ngizokupheka mina, ngikwenzele bese uyahamba uyekhaya kini. Ngikunike lesi sihlahla. Ayifani. Omunye ngathi hawu igobongo ngiyakwazi kulakha mina akufanani. Zona zabantu ayizifanani. Ngithi kuwe mbulo khona ekhaya. Esintwini akukhona amandla. Inkosi kubusise. Ngiyabonga. Cishe.